Nganisa ukuthi siphinde sinibingelele futhi kuyo le channel iMr D Media. Uma usemusha kule channel siyacela ucofe usubscribe bese uyalike. Ukhale ngabantu abamgxekayo uMax Makhanya ngokuxolisa kwakhe emakhosini, kanti uveze nokuthi ayikho imali afumbathise yona ukuze axolise. uMax Makhanya uveze nokuthi amadoda angaxolisi sihamba phezulu kwawo namhlanje, kanti uphinde wathi kuthe nje eqeda ukuxolisa ngakusasa wabe eyolanda unyanyavu lwemoto. Kanti mlaleli, ngaphandle nje ukushona lena le, nanti inkulumo kaMax Makhanya ezikhulumela yena. Khifi usuyaxolisa, bengikuthembile Max, bengithi uyinsizwa Max, Mr Apologize, usuyaxolisa. Khifi umxolisi kazwelonke. Khifi insizwe enjani exolisayo? Amasimba lawo eningitshela wona. Ngiyawabuka ngelama comment enani ukisihlama lana. Eniloni ngidakelwa la. Uma ngabe ayikho insizwe exolisayo, ngicela ungivezele inzuzo yensizwe engaxolisi. Yini owake wayizuza wena ngokungaxolisi? Ngoba mina ngaxolisa namhlanje, ngavuka kusasa ngathenga nalo unyanyavu ngihamba ngalo. Ngaxolisa namhlanje ngavuka ngakusasa ngayothenga nalo unyanyavu engihamba ngalo. Wena ngicela ungikhombise into nje okuthiwa uyitholile ngokuthi awuxolisi. Ngoba insizwa engaxolisi sihamba phezulu kwazo namhlanje ifile. Ezinye engaxolisi zikhona nazo ziyayiphilela nje, kodwa uyabona ukuthi ukuphila kwazo kusengcupheni, ziyafa. Lamasimba nje ayibiza ngeinsizwa athi awaxolisi. Lezo zinto lezo orabishi bandukisa labo bantu. Shade nje wabafana labo. Uyabona? Ngoba mawuyinsizwa uyi problem solver, mawuyinsizwa. Mawuyinsizwa nje uyi-solution, uyi-answer. Manje uyi-solution kanjani ungaxolisi? Ngoba i-solution ukuzehlisa. Kuzo zonke inkinga, i-solution ukuzehlisa and accountability. So, uyinsizwa kanjani wena ongaxolisi? Uyinsizwa kanjani wena onga-account? Uyinsizwa kanjani wena ongazehlisi? Ohlezi uhayi nje uthi uyinsizwa wena. Uyabona? Into ezodala ukuthi mina for amakhanya ngiphumelele, ingoba mina ngiyaxolisa mina. And ama results after ukuxolisa kwami ngiyawabona, they are always positive. Uyabona? Ingakho mina akekho nje umuntu ongenza into enziwa yimi la ku TikTok kodwa aphile, akekho. Mawuthi uzama ukuzenza mina bakuthuma uphuthu fast la ku TikTok. Ngoba angeke uzenze into ongazalwanga uyiyo. Mina ngizalwe nginje. Yabo njengoba nimsunu nje ninje nithi nina nixolisi, amasimba lawo nizofa zinja. Insizwa iyahlakaza ibuye iqoqe. Insizwa iyona ibuye ilungisa. Insizwa iyaxolisa. Uyabona? Uma uke wathinta amakhosi uzobuthinta ethina boMakhanya. Uma uke wathinta oMakhanya uzobuthinta amakhosi. Izolo bengilapha eICC hlangene namakhosi laphana, siyabonga makhosi, siyabonga bafowethu besinani laphana eICC. Ubekhona uGwajo laphana, bezikhona intatheli. Bekumnandi nje laphana eICC. Esibizile umntwana waseNdlunkulu, umntwana uSisilondiwe. Kukhulunywa ngezinto ezihlabahlosile. Kukhulunywa kusolvwa inkinga zabantu. Besimenyiwe ke singoMakhanya sikhona laphana sizohlahla indlela. So iloko nje bengifuna ukunitshela kona ukuthi number 1, insizwa iyaxolisa. Number 2,
ukuxolisa kwakho akube constructive ngamanye amazwi makube nama result a positive owabonayo ngichaza ukuthini ngalokho ngichaza ukuthi ukuxolisa kwakho makusebenzele wena qala ebese kusebenzela lo muntu oxolisa kuye yabona ngangibukisa nje okwesilima njoba ngixolisa in public nje ngixolise kuyisilo laphana ngaxolisa kwaShembe ngaxolisa kuyinkosi uMancinza kaBhambatha inkosi uZondi elokothwe umuno wesilo sathi silo nali ihlo lami kuzo zonke indawo la ngingekho khona kuzobe kukhona nali ihlo lami kuzo zonke indawo la ngingaboni khona kuzobe kubona nali ihlo lami isilo sikhomba ke uZondi uMancinza kaBhambatha laphana manje ngase ngiyaxolisa ke kuleyo nkosi ehlonipheke ngaleyo ndlela ngenxa yokweqa kwami uRed Line niphumile ke izinja ninukisa amakhwapha la kwi-comment section nikhamisa imlomo enuka iququ lana niloni ngigxeka nithi ngixoliselani nikhuluma amasimba nithi njengoba ngangikhuluma amaqiniso nje why manje ngixolisa wazini ngeqiniso wena uma ngabe iqiniso uyalazi indaba pho ungenzi content eyiqiniso indaba ungenzi content icontent yakho nje kube yiqiniso ngoba phela wena uyalazi iqiniso ufuna mina uhlomekisa mina khona mina ngizothi mase ngisenkingeni wena ungabi khona lapho bese usendo rest in peace la sengifile wenze yonke lo shit lona enijwayela ukwenza yilona isihlomekisa lana nisihlomekisa la mina ngihlomeki mina yonke into engiyenzayo ngiyenza ngoba isuka kimi hayi ngoba ngihlohlwe yinina ingakho nje ngeke ningijwayele kabi mina nilona ngihlohla la ningihlohla ngenonsense ningezongivikela ningezongipha imali ningezongenzela lutho nilona ngibiza insizwa ewusihlame engenalutho ngilo ngiba insizwa kunina kuphela impilo yami ingashintshi mina ngixolise kuMancinza kaBhambatha namhlanje ngavuka kusasa impilo yami ishintshile manje wena kothi uyinsizwa ngoba uxolisi yini wena eyakuyashintsha nje empilweni yakho ngalento yakho yokuthi awuxolisi wake washintshani ngokungaxolisi wena nja uyabona so ngifuna nje singajwayelani kabi ngingathi ngoba naku ngixolisa kuyiphathi imandla esengidecide ukuthi ngibuyisane nazo ngoba ngifuna ukuthi ngisondele eduze kwazo ukuze sizodingida lama challenges esibhekene nawo njengesizwe ukuthi siwanqoba kanjani uyabona ngoba angeke amakhosi angisondeze eduze kwawo uma ngabe ngisabhizi ngihlakaza ngihliphiza ngoba funeka uhlakaza uhliphize ebese uyaqoqa mawusuqoqile abantu abahloniphekile uyaba attract bayakwazi ukukubiza usondele eduzane uthi yazi emakhanya sike sezwe lana uhliphiza kanje ikuphi inkinga awusibekele nje bese ngiyibeka indaba ngithi makhosi ami makhosi esizwe bondaba ezitha kanje siyakhala isizwe ngaphandle ayakhala amamasisi athi amamasisi ngeke phela isithunzi sethu what about our dignity what about the dignity of the Zulu nation sikhuluma thina ngoxolo oluconstructive sikhuluma thina ngeorder nange-timing kuhleleka asikhulumi thina ngabantu nje abaphusha icontent ewumsangano la ku TikTok bezofa bengenalutho uyabona mina impilo yami iyashintsha ishintshiswa yini
Ishintshiswa ilento enigxekayo nina zinja. Ngoba nina niyayigxeka into ezosisiza ebese niyasinqoma entweni engeke isisize. Nina niyamelana nezinto ezizosiza thina. Nijabulela masenza izinto ezingeke zisisize ngalutho kunaloko ezizosimbela igodi. Niyajabula nina. Ngoba nizikhohlakala. Yabona nje njoba ngilungisa impilo ngokuthi ngibuyisane neziphathimandla zezwe. Nina niyangixeka, ningibiza ngexoki.